Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakalelwe ngamasongo kaSigonyela abalisa abangu9 eMpumalanga eHenry nabebeduna iMOTO YEMALI. Nginibekelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibolo khona le video. Bonga uqala isijoyina lelikhasi wamoyelekile igama lami ngosibonga konke wakandwane mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Zibakalele abalisa abangu9 ngolesihlanu ekseni abebeduna iMOTO YEMALI eHenry eMpumalanga. Kubika ukuthi labalisa abebeduna iMOTO YEMALI kwaba khona ukudubulana phakathi kwabo namaphoyisa. Bathe mabebona isimo siya ngokubashubela bavele bagcwala amathafa. Umunye wamalungu omphakathi obedlula ngalapho obekudunwa khona iMOTO YEMALI ubesebona umshini okwasha osolisayo kwemenye yemizi ubesethinta amaphoyisa nokuyila avela agasela khona bathola uhlobo lwesibhamu ama AK47 kanye nezinhlamvu kube sekwenziwa uphenyo okwabe sekuboshwa abalisa abangu9. Okulumela amaphoyisa eMpumalanga uSelvi Mohlala uqinisekisile ukuthi elinye lamalungu omphakathi lona elibona umshini okwasha obusolisa labe selithinta amaphoyisa abe esegasela okwaboshwa abalisa abangu9. Abantu bawujabulele kakhulu umsebenzi wamaphoyisa.